Lalela-ke, yabona isikhathi uzalwa, isikhathi uzalwa, isikhathi uzalwa. Ingane mayizalwa emhlabeni, ingane mayizalwa isuke ithe, mawuzalwa emhlabeni usuke uthe. Kodwa noma ungathi ingane uyithi ayikho into ozoyibona. So njengoba uthe nje khona into oyiphethe, suke ufumbethe something ezokuphelisa uze nayo la emhlabeni. Uphethe wonke amathuluzi, uphethe ama-strengths, uphethe ama-talents, uphethe konke, konke la. Usuke uzophumelela. Akekho umuntu ozele ukuzohlupheka la emhlabeni, akekho. Sonke njengoba size la sizophumelela. So ngiyacela nje ukuthi hamba uyocinga, uyobheka ukuthi konakele kuphi, why eyakho impilo ingahambi kahle. So ngithi mina mhlambe mhlambe vele ekugcineni kusuke kumele okunye udlule kona. Kunezimo ney'gigaba ney'nkinga, kuba khona nokuhlupheka nje nento esabu training, ngoba ekugcineni akumelanga vele kube lula nje.